Hayi bafethu, uSanele usebuyile. Emva kwesivumelwano nomfowabo oyiwele uBanele ukuthi uBanele uzohamba abuyelele ekhaya emathongeni. Uzobuya in reality uSanele. Usebuyile uSanele ngoba nibona umndeni yameseka. Yabona baye kusithole inyanga enkulu ke namandla ehlezi siza uSanele nomndeni wakhe, umndeni wamaGwaza kahle kahle. Bamsizile ke uSanele kusebenzile. Uyabona ubuyile kodwa uNtungwelihle umvivile. Umthestile ngempela ukuthi ngempela ubuyile ngokumbuza umbuzo ukuthi lengane noZama kanjani ngempela ngoba befuna ukubona ukuthi ngempela uSanele usebuyile yini noma ayikasebenzi lento lena. Uma ethi yambuza uSanele ubonakala umuntu odidekile ngenxa yengane. Udideke kakhulu ngenxa yengane, udideke kakhulu ngenxa kaZama. Yabo. So okusho khona ukuthi kusebenzile usithole ubuyile uSanele ngokufanele. Ngalena ke uZama uyaphupha, uyancenga, uyacela ukuthi uBanele angamshiyi. Kanti ke sekwenzekile ke mbukeli uBanele usehambe kanjalo. Ubuyelile emathongeni okusho khona futhi ukuthi uhambe nengane ngoba phela ingane ngathi ibulawa uNtshangase lapha ngoba ade nibukelile kule episode yokugcina mbukeli. uNtanzi noDuduzi bayise uZama lapha kwaNtshangase ukuze babulale ingane ngoba phela uNtanzi akayifuni ingane ezalwe yilo mfana kaMagwaza bathi uBanele. Banele usehambile okusho khona ukuthi ingane nayo ngathi nje kusebathumeni amaningi ukuthi nayo ihambile nayo. Uyabonga ngoba sekubuye uSanele manje. uSanele benganayo ingane kanti kuBanele bewumuntu onobudlelwano obukhulu lapha benoZama. Ngalena ke uphinda uyamnakekela ke uZama Nkosi yami, uyamnakekela uZama uzizwe ngathi kuyashisa uZama uvuka ukugula futhi yabo belwamisa esibhedlela. uNtungweli uyayigxeka Nkosi yami, uyasho ukuthi uyazi ukuthi uSanele umthukuthelele ngoba akazange azebe umuntu ozomeseka. Uyabo, akazange azebe umuntu ozoma eceleni kwakhe ameseke kodwa yena uqhubekile wavuma ukuthi kungenelele uBanele kwisimo enganakile yena ukuthi uBanele kahle lwana hayi uSanele lo wesibili lesa. Uyasho uMbongeni ukuthi angayigxeki kakhulu konke kuzohlangana. Ngalena ke uphinde besathi uyisa uZama lapha kwaDokotela. Phela uphinde Nkosi yami uyamnakekela uZama, uyamkhathalela futhi ngalesimo adlula kusona. Uyabazi ubuhlungu bukaZama. Bethe umisa kaDokotela bethi besaya khona uNtanzi ke ubaba kaZama ufike nomunye uDokotela lapha endlini wabatshela ukuthi cha umsebenzi kaphinde ukuthi uZama angayindawo bengazi kwaNtanzi. Nakho ke ufikile ke lapha uDokotela uZama unenkani usasho ukuthi yena cha akamfuni lo Dokotela, angeke azamvumela ukuthi amthinte. Ufuna uDokotela wakhe ngoba uDokotela wakhe una yonke into nama records unawo. So akazizwa efudumele ngalo Dokotela lethe uNtanzi, akamfuni inhlobo. Ngalena ke uBanele uyaphupha uSanele njalo ngiyaxolisa. uSanele uphupha yena nomfowabo bekhuluma. Uyasho umfowabo ukuthi cha usevumile ukuhamba sesifikile isikhathi kodwa ke bazokhuluma emaphushweni. Lokho bazokhuluma emaphushweni. Uyabo. So ngalena ke uNtanzi kuyaqhubeka Nkosi yami, akayizi into kaZama. Akayizwa kancane into yaZama ukuthi hayi lapha kwaDokotela omfanele uDokotela wakhe uZama. So uNtanzi ke ngiyaxolisa mbukeli. uNtanzi ke uyala noZama ngempela. Uyasho ukuthi akayifuni lengane kaMagwaza. Yona ingane angayifuni lapha kaMagwaza. Uyabo. Uzabize uSanele ngesilwane. Ngaze ngamzwela uSanele umfana kaMagwaza. Ngalena ke bafethu ke hayi cha uphinde wathanda ukukhalela kumama wakhe uma ngabe izinto singahlangani kahle. Uyakhala uphinde ukhala kumama wakhe amtshela ukuthi cha ayikho right into enziwe uNtanzi ngoba uNtanzi unqanda uZama ukuthi angayeke lapha emtholampilo noma kuDokotela lo amaziyo uZama
kodwa-ke uNtanzi umema abanye odokotela bafike lapha endlini bazomnakekela uZama. Uyabo, uyasho kuFaith ukuthi cha phela wena phinda ngeke ukwazi ukufika uzosho njalo ngoba lana umuzi kaNtanzi. Into aniwazi ukuyenza ukuthi nikhulume kakhulu, bayafana benozama ngoba uZama emnakekela nje uphinde. Angeke uphinde akwazi ukukhuluma kanjalo emzini kaNtanzi ngoba phela usebenzele okuningi. Akakwazi-ke uphinda ukuthi azofika azogxeka uNtanzi ngale nto azama ukuyenza. Ngiyaswela ukuthi uFaith naye-ke uhambiselana noNtanzi ukuthi akayifuni le ngane kaMagwaza. Qhubeke hayi cha uyambona Ayanda ujabulile ukuthi uSanele ubuyile. uSanele usephumile-ke laphana wayethi nje ukuhlala nomndeni wakhe. Umndeni wakhe-ke ngathi weneme ukumbona, bajabule kakhulu ukumbona. Kodwa-ke ube kunesicelo laphana uSanele kade efuna ukusenza uSanele sokuthi ayobona uMbali yabona. Wonke umuntu kuzizwa eyisola lana ngoba phela bazizwa bengalwanga kahle yabona ngalesi simo sikaSanele, bengamasekanga uSanele kase edinga usizo yabo. So-ke uSanele-ke bafethu-ke isifiso sakhe-ke sesivele safezeka ukuthi abone uMbali. Kodwa ngesikhathi embona kuMbali, uMbali ubonakale umuntu ongakholwa ngempela ngoba nje vele ushilo naye ukuthi akakholwa nakancane ukuthi uSanele lo ubuyile. uSanele-ke umtshelile ukuthi uzizwa kanjani ngaye uyabona, usamthanda and lo muntu ekade ekhona yabona kulezi zimo zabo ngesikhathi nje benokuxabana futhi bekungayena uSanele kahle hle bekubanele. Kodwa manje ngoba uSanele usebuyile ufuna ukuthi amazise uMbali ukuthi cha uyena phela lo usebuyile. uMbali-ke akakholwa, akazi nokuthi uzothini, kodwa-ke futhi nakhona uyasho ukuthi cha kuningi ngempela uyabo. So uZama uyakhalaza bafethu, akwazi nokudla, akwazi ukusebenza kahle uyabona ngenxa yokuthi ufuna ukuya esibhedlela ayosindisa ingane yakhe. Ufuna ukuya esibhedlela nje uZama Nkosi yami ayosindisa ingane yakhe. Le ngibona kahle ukuthi cha ngathi ayisekho ingane yakhona, kodwa yena uyalwa, ufuna ukuthi ayoyilwela ingane yakhe uyabo. Kodwa noma kunjalo-ke uphinda-ke Nkosi yami uphinda emnakekela Nkosi yami uZama, and futhi ayikho into angayenza ngoba phela uNtanzi uhleze ekhona la yabo. Mayethi uzama ukumsiza nga-something uZama, uNtanzi uhleze evela uyabo. So uNtanzi uyasho ukuthi cha indaba yakhe leyo-ke uZama yabona, uzenzelile lokhu azenzele khona, uzenzile akakhalelwa, uzasibona uZama. Okusalayo akumele uZama ephume emagcekeni akoNtanzi ngoba bazoba nenkinga ngempela-ke benophinda. So ngalena-ke hayi umama nengane-ke uNtungelihle-ke noSanele bayahlangana. uSanele uwumuntu-ke odiniwe ongafuni ukuzwa lutho eliphuma kuNtungelihle, akafuneki ukuzwa lutho nje eliphuma kuNtungelihle yabo, ngenxa yokuthi-ke uNtungelihle uhlulekile ukwehlukanisa izingane zakhe. Kushubanele uSanele-ke lokhu ukuthi uNtungelihle kahle uhlulekile ukweseka nokwehlukanisa izingane zakhe. Uyasho uNtungelihle ukuthi cha bekungasikho kanjalo ngoba phela uyabathanda bobabili, bathanda ngendlela efanayo futhi. So ayekho umuntu amkhethile ukudlula omunye yabo. Manje kuSanele uyadineka ekuthenini uBanele ngesikhathi ebuya wayenza isithembiso sokuthi uzofika azovikela umndeni kaMagwaza yabo. Afika azovikela umndeni kaMagwaza, enze lokho akufanele akwenze yabona, ukuze umndeni ube sesimeni esiphephile, ube sesimeni esi-right futhi yabo, esilungileyo yabo. So uyasho uSanele ukuthi hawu shuthi uBanele yena ubengcono kunaye yabo, wena ubengcono kunaye. Uyasho ukuthi cha yena hayi akusiyona into ayishilo uNtungelihle leyo-ke yabo. Ukubonakala ngathi phela naye befuna ukukusho lokho-ke. Ngingazi-ke ukuthi into yabo iyogcinela kuphi-ke, kodwa ngiyethemba ukuthi into yabo izolunga ekugcineni. Hayi ngicela u-like-ke mbukeli, ushare, usubscribe-ke kule channel lena, weseseke nje ngempela. Ngiyabonga.